Yesu Kreste ihosi. Yesu Kreste ihosi. Yesu Kreste ihosi. Ngiyangibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kreste, Inkosi yethu iphilayo. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngibonga umusa wakhe. Bazalwane, ngizoxolisa kakhulu. Ngiyacela bazalwane kakhulu. Ngicela uxolo kuNkulunkulu wa-Abraham, na-Isaac, naJakobo. Ngiyacela bazalwane, ngiyacela kakhulu. Ngicela uNkulunkulu angithethelele. Ngiyaxolisa bazalwane, ngiyaxolisa ngakho konke engikwenzile. Nganqolisa ikhaya lezwi ngokufaka emoji. Ngiyaxolisa bazalwane, ngiyaxolisa kakhulu. I think it was on 2 July ekuseni nje bengivule ikhaya lezwi ngamamela ufakazi. Ngalesi sikhathi ngisemsebenzini, ngathatha ifoni ngayifaka esikhwameni. Mangifaka esikhwameni, bangivula ngathola ukuthi sekune-emoji. Hawu bazalwane, ngiyacela bazalwane, ngicela uxolo. Ngicela ningixoleleni bazalwane ukunqolisa ikhaya lezwi ngokufaka emoji. Although ayizange ayibonakala, ngasheshisa ngayikhipha. Ngabuza nabanye abazalwane ukuthi ayibonakalanga yini, bangitshela ukuthi hayi ayizange ayibonakala, kodwa uNkulunkulu ungibonile. Ngiyacela bazalwane, ngiyacela uxolo. Yesu Kreste ihosi. Yesu Kreste ihosi. Yesu Kreste ihosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibanda umndeni wonke. Ngicela ukuthula ubufakazi. Bengiye kadokotela ngiyoshekwa indaba yamehlo khona ngizothola iy'buko. Udokotela wangishekha-ke wangishekha shuthi wasithi ayi amehlo ami angathi aney'nkungu. Kufunakala engenzele incwadi ukuze ngihambe ngiyongulwa esibhedlela. Hhayi kodwa-ke elokhu-ke eqhubekela-ke efake iy'buko ey'shintsha efake iy'buko. Lokhu ngithi uJesu Kristu uyinkosi ngenhliziyo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Hhayi ugcine sethi nayi ungathi aseyazameka manje, aseyathanda ukuthi ebone. Sekuzokwenzela ukuthi uthole iy'buko. Shuthi indaba yencwadi le yokuthi ngiye esibhedlela, hhayi wangabe esayikhuluma wavele aqhubekele nokuthi engenzele iy'buko-ke. Sengizokwazi ukuthi ngifake iy'buko. Sengisho ukuthi ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu nje naleli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Hhayi lona bandla liyazenza imanga. Siyabonga kakhulu ngalo. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyethemba ubaba nomama bayaphila. Siyabonga kakhulu baba ngenkonzo zange-weekend. Siyamdumisa uNkulunkulu. Nangenkonzo zange-weekend edlule zase-Richards Bay. Siyambonga uNkulunkulu wayekhona phakathi kwethu. Cha baba ngithi angidlulise lokhu ukuxolisa okudala efanele ngabe kade ngakuxolisa, kodwa ngazi bekuzibeka kanjani. Indaba yangephasika baba, kwakufanele masibuya ephasikeni ngixolise, kodwa kwathalaliseka. Kuthe uma ngabe ubaba esephinde ithinta futhi leyo ndaba size enkonzweni zikaJulayi ekhuleka, eyithinta emkhulekweni yaphinde yaqhamuka futhi indaba yabantu ababelele kwikhabhothi baba. Ngingomunye wabo. Ukulala kwethu kuleya ndawo baba kwakungekhona ukuthi ngoba indawo yayisiphelile
Saphuma siyothatha iy'pontshi njengoba iy'pontshi zemukelwa ngale kulaba abasinikezayo. Ngephasika-ke kwakushisa kakhulu ngale ndlela. Sathi masiphumela phandle nalaba esasinabo sezwa kupholile. Sathi masiqalaza sabona kuyindawo e-right esingakwazi ukulala kahle kuyo. Sama-ke lapho nalaba esasinabo simile nje sisabuka leyo ndaba sikhuluma ngayo kungakagcwali endlini baba. Uma ngabe kwagcwala kobe kwagcwala emva kwethu, kodwa nje akusisona isizathu esasilalisa ngaphandle. Sathi sisame kanjalo nabanye babethatha iy'pontshi, abanye babefika nabo bebabaza lokho ukuthi kwaze kwaphola-ke lana. Sagcina sesilala lapho nje sibaningi baba, hhayi ngoba kwasekugcwele endlini. Ekulaleni kwethu sasinento nje yokuthi kumnandi, akukho kuphoqeka, sikujabulela ngeqiniso. Angibazi abanye kodwa laba engangakhelene nabo sasikujabulele, kumnandi, silele khona kumnandi ngey'nhliziyo ezinhle nje, hhayi ngoba kwakugcwele ngaphakathi. Bengithi angidlulisele kokuxolisa baba ukuthi mhlampe kofika kubaba ukuthi salala phandle ngoba kukhabothi ngoba kwasekugcwele. Cha baba, kwakungagcwele. Kwakungagcwele, isinqumo nje sasiy'thathele sona. Okwaba buhlungu kimi uma sengizwa ubaba esekhuluma ngakho ngase ngizwa ukuthi ubaba uphatheke kabi. Ngithi angixolise kulokho baba. Ngiyacela ukuxolisa kakhulu, mhlampe ngibaxolisele nabanye esasinabo. Siyaxolisa kakhulu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli noma mpostoli umndeni wonke egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Baba ngiyabonga, ngithula baba ubufakazi. Sibuya enkonzweni, kuthe ngoMandeyi kwakhona engathi kuyizwi nje lithi kufanele nibonge. Ngase ngithi mina enhlizweni yami kusho ukuthi kufuneka umkhosi makushiwo kanje. Ngabe futhi ngathi sibuya kuwumkhosi nje, ngathi ngiyacabanga, ngiyamangala mangabe ubaba uMandeyi esethi ubaba kufanele kube khona umkhosi eka 3 days ozothathwa. Ngathi Nkosi ngiyakubonga ukuthi ubaba esakhuluma nami kanti ngivulile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, nami ngangena kulowo mkhosi ka 3 days. Wathi ubaba akazuza umemezele. Nkosi yami ngiyambonga uNkulunkulu nami ukuthi ngibe yingxenye, ngikunikeza udumo. Siyabonga baba kakhulu baba umpostoli ngawe. Ngike ngakhuleka ngesinye isikhathi ngathi uNkulunkulu ngithatha umkhosi ngithi ngicela baba ukuthi ngizwe iphimbo lakho, ungahlukanisele lapho ngilalele. So-ke ngiyabonga kakhulu baba, kakhulu. Asazi singasuka kuNkulunkulu singayaphi uNkulunkulu esesibekele wena ukuba sithathele kuwe iy'fundiso zakho ozinikwa uNkulunkulu ukuba kusizakale thina. Siyambonga uNkulunkulu baba, ngithi nibe nosuku oluhle baba. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi baba. Umpostoli uNsibande ngiyabingelela nomama, ngibingelela ikhaya lezwe Intaba Yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiletha ubufakazi nje baba, kugcwele enhlizweni yami kakhulu ukumdumisa uNkulunkulu, kugcwele ubufakazi obumangalisayo uNkulunkulu baba angigcwalise ngawo sisey'nkonzweni zase-Richards Bay ezithi masimfune uJehova esanokutholwa simbize. Baba, angazi ngacela enkosini before nge-Richards Bay ukuthi ngigcwaliswe ngamandla kaMoya Ongcwele, and uNkulunkulu kwenzile lokho, ngoba ngacela ngathi Nkosi ngicela nje ukukhululwa, ngigcwaliswe ngamandla akho, impilo yami ngibuye ingafani nakuqala. Baba, ngagcwaliswa, ngaqala nje ukugcwaliswa kwinkonzo esasikuyo before kufika i-conference, ngazizwa ngigcwaliswa. Nange-conference iy'nkonzo ziqhubeka, bengilokhu ngizwa ukuthi bengilokhu ngikhalile, ngizwa ukuthi ngiyagcwaliswa ngamandla kaNkulunkulu, noma ithuba ngalitholanga kahle lokuthi ngiqhubeke ngikhulume ngifakaze ngoNkulunkulu ngise-Richards Bay, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngiyazizwela namanje ukuthi kugcwele amandla engathi ngingaphuma ngifakaze ngoNkulunkulu
ngihambe nami ngimemezele kubantu njengabantwana bakhe babenzayo, ngoba ngiyeza ukuthi akuthuleki ngaphakathi kumoya wami, ngaphakathi kugcwele imvuselelo nokukhuleka. Ngizwa amandla amakhulu nje omkhuleko egameni likaJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Ngibonge baba nokuthi ngikhona eRichards Bay ngaba nephupho. Ngaphupha nje kwakumhla ka-30 kwakuLwesithathu. Ngiphupha ebusuku itshe elikhulu elaliqhamuka entabeni phezulu, mina ngihamba ngaphansi emgwaqeni nje wobhuqu. Khona kuleyo ntaba itshe elehla baba, leli itshe lehla lapitshiza imizi, lehla lipitshiza imizi, lipitshiza nalaba abahlele emagcekeni abaphuza utshwala abazijabulisayo, libapitshiza libabulala. Itshe elikhulu baba. Ngalobo busuku baba ngavuka baba, nginendumiso ngadumisa phakathi nobusuku. Bavuka abantwana bakaNkulunkulu esasilele nabo, samdumisa uNkulunkulu. Ngakhuleka baba isikhathi eside, ngikhuleka egameni leNkosi uJesu. Kumnandi enhlizweni, nama sengivuka ekuseni. Emva kwalokho ngangizizela amandla amakhulu baba, nje sithe siqhubeka iy'nkonzo ngizizela amandla, ngizizela uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu ophilayo. Ngizocela ukuphinda ngiqhubeke baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba uNsibande nomndeni. Ngiyabingelela kubazalwane bonke eKhalezi nasentabeni yeNdlajobo. Kuyabonelelwa ngesivumo sithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngilethe ubufakazi ngomkhuleko okhuleke eBhamshela. Bengigula ngendlela emangalisayo, bekuwumkhuhlane nje omubi obungihlasele, kepha ngomkhuleko okhuleke eBhamshela ngiyabonga kakhulu, ngikhululiwe kulelo dimo lomkhuhlane, ngingcono kakhulu. Baba, engikudlulisayo ngiyaxolisa kakhulu Nkosi yami, enkosini uJesu Kristu, nakuwe nakubaba osezulwini. Ngiyahluleka baba ukuthi ngibale ukuthi amaminithi u-3 minutes usuhlangene ngalama-VN engiwenzile. Ngiyaxolisa kakhulu, ngicela baba ngixolele, baba uNkulunkulu angixolele, abazalwane bonke bangixolele eKhalezi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, ngingcono kakhulu emkhuhlaneni. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyamdumisa ngawe baba uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ndibulisa uTata uMpostile nomama ngesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Ndicela udlulisa ubungqina ngeli gama lithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngomgqibelo ekuseni ndiphuphe ndihamba esitratweni phakathi kwezindlu. Ndabona inja enkulu emnyama ilele endleleni. Ithe yakuphakamisa intloko yandibona, yaphakama yeza kum ibaleka. Yafika yandixhumela, ndazivikela ngengalo yam. Yabamba isandla sam saserayithi, sangena emlonyeni wayo sonke isandla sam. Kwathi qatha eli gama lithi uJesu Kristu uyinkosi. Nditsho kanye tata, ndathi uJesu Kristu uyinkosi. Yaphuncuka yayokuwa ngecala kwipavement. Ndajonga isandla sam, ndafika singenawo nomkrwelo. Ndambulela uThixo ngoba uhlobo isandla sam ebesingene emlonyeni walenja ngaso, bese ndicinga ukuthi inoba sizawunqunyulwa yilenja isandla sam. Kodwa ndithe nethi ndibize eli gama, yancothuka lenja yayokuwa kwipavement, yawulala ngecala. Ndothuka tata. Emveni koko ndibone isandla sam uba asinawo nomkrwelo. Ndaphakama ebhedini, ndaguqa ngamadolo, ndathandaza, ndambonga kakhulu uThixo. Ndiyambulela kakhulu Somandla, ndiyambulela uNkulunkulu
okundivulela umnyango wokungena ekhaya lezwi. Ngibonga kakhulu nangemfundiso zonke. Ngiyabonga kakhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Yo, waze wangisiza makawesi. Wangisiza wanginika lo mkhuleko. Lo mkhuleko kwathi makushintsha ilento inamba ngangabe sabanawo lo mkhuleko. Lo mkhuleko bengiwudinga kakhulu lo othi oJesu Kristu inkosi amaRoma 10:9. Angibe ngiwudinga kakhulu lo mkhuleko. Ngiyabonga kakhulu makawesi, ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngixolise nje ukuthi ngivele ngisende EVN umuntu lo engangikade ngifuna ukumlalelisa kwabaseRoma 10:9 umkhuleko. Kanti ngisendela umuntu enhlizweni yakhe bevele ewudinga kakhulu. Bevele ewudinga kakhulu beke ezwe ngawo. Ngiyabonga baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyanibingelela baba ekhaya, baba Nsibande, nabazalwane ekhaya lezwi, nabazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi nje angidlulise lobu bufakazi ngesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Ey'ntathakusa zomhla ka-10 masiphuma emkhosini wokubonga, ngiye ngaphupha ukuthi nginabazalwane sibaningi basekhaya lezwi. Abanye babo ngiyabazi, abanye angibazi. Siqoqene nje endaweni ethile engayazi ukuthi leya ndawo indawo okuthiwa yini. Kwase kudlula elinye iqulo labanye kungazuthi nabo abazalwane bakanye nathi basedlula baze bayoma ethafeni. Ekumeni kwabo lapho ethafeni kwase omunye phakathi kwethu thina esisele ngapha esiyi-group nathi wakhuluma elinye igama lomunye, igama elithile. Bezwa labayana bagcwala ukuthukuthela maqedane baqala ukusidubula. Hawu, ekusidubuleni kwabo basidubula ngazi begcwele intukuthelo bonke, futhi behlohla ibhamu besidubula. Mangibheka inhlamvu zakhona zivele zibe intushwanyana nje ephelela emoyeni. Thina siyaqhubeka ngapha ekuqaleni kwabo ukudubula savele saqhubeka sathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngize ngibe-encourage labazalwane enginabo ukuthi asisho ukuthi uJesu Kristu inkosi sigobe phansi siguqile, sisho sithi uJesu Kristu inkosi. Khona lapho bavele balwe bodwa labayana. Bese ngiyasho ngithi hawu, sebelwa bodwa manje. Ngithi-ke bazalwane, asiqhubeke lesi sivumo singasidebeseli, sisho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Amadimoni ayasha ngaso. Isitha asiphumeleli masithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba ngokukhulu ukuyithoba egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngibingelele umama, ngibingelele abazalwane ekhaya lezwi, abazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Bengicela ukuxolisa baba ngokuthi mengizolalela iy'nkonzo ngibuye ngikhohlwe ukuthi ngifake ifoni ku-aeroplane mode. Ngithi ngisabhizi ngilalele
inkonzo ikhale ifoni, kodwa ngime ekutheni ngikhumbule ukuthi ngakhohlwa ukufaka ifoni ku-aeroplane mode, kodwa ngime ekutheni angeke ngize ngiyiphendule ifoni izicishe ngiqhubeke nenkonzo. Ngiyacela nje ubaba angithethelele, neNkosi uJesu ngiyacela ukuthi ngithethelele ngokuthi nje ngenze umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakekeli, ngokukhohlwa. Ngiyacela nje ukuthi ubaba angixolele, neNkosi uJesu ingixolele kakhulu. Ngiyacela egameni leNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela egameni elihle leNkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha, kubaba nomama. Ngidlulisa ukuxolisa Nkosi yami, ifoni yami vele yakufonela ngazi ukuthi kanjani. Bese ngixolisa Nkosi yami ngathi ngicela omunye ukuthi akakhiphe i-emoji, ngathi sekuyongena eyami, kodwa ngenhlanhla ngashesha ngayibona. Ngixolisa phambi kaNkulunkulu, phambi kwakho Baba, naphambi kwabazalwane bonke ekhaya lezweni nasentabeni likaJehova kuyabonelela. Ngiyacela-ke Nkosi yami ningixolele bazalwane. Nkulunkulu wami, Nkosi yami, ngiyacela kakhulu, ngibonga umsake kaNkulunkulu, ngithi angifakaze nami uNkulunkulu angenzele khona kule nkonzo ekade sinayo umkhuleko wey'nsuku ey'ntathu. Ubaba uyimemezela nje, mina bengithe ngizoyithatha ngoLwesithathu nami 3 days, kodwa-ke ngase ngivela ngingena-ke ngoLwesibili naye. uNkulunkulu wenza imangaliso-ke, ngavele ngaphila. uJesu Kristu inkosi, uRoma 10:9, bayawenza umsebenzi. Nemkhuleko kaBaba iyangisiza ngendlela emangalisayo. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyaphila nje ngenxa yakhe uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu. Ngavela kulento kade isangiphethe eseleyo, yavele yanqamuka ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu wazembula nangezwi lakhe kumaLevi 13 laphayana. uJesu, yazi ayikho into engekho la ezweni, yonke into isezwini. uNkulunkulu wangisiza-ke. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga Baba ukuvuma ukugitshelwa ukuthi uNkulunkulu akugibele nje ukuze sikwazi ukuphila, sidle nezwi. Hawu, siyadla siyasutha. Ngiyamangala nalabo abaphumayo ukuthi yini bakhishwa, kodwa ngiyabona ukuthi hayi isitha, ngoba kusho ukuthi abajwayele. Ngiyacela-ke uNkulunkulu angisize, angiphe amandla okuqhubeka nami, anginawo amandla, angigcwelise ngeqiniso. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga Baba, sesisaba nokweqa kulo 3 minutes. Inkosi kubusise. Amen. uKristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ekuseni ngiyanibingelela egameni lenkosi uJesu Kristu ephilayo. Ngibingelela umndeni kaMsibande, ngibingelela ikhaya lezwi, intaba yendlu kaJehova kuyabonelela. Ekuseni Baba, ngicela ukuletha ufakazi obenzekile ngesikhathi kade singena umkhosi ka-10 days. Kwakuwusuku lwesithathu. Ngumuntu okephuma ekeyodayisa. Mengiphumile ngiyodayisa, ngingena emzini womuntu. Nengingena emzini womuntu, ngithi mengingena ngithi uJesu Kristu inkosi. Nengizongena emzini womuntu, ngithe ngisangena kulowo muzi bekhona abantu bakhona ebaleni, kanti ngizothi mengithi dundu phezulu nje egcekeni lakhona kuqhamuka izinja ngejubane, bethi bayazama ukukhuza abakhona behluleke. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Zifika izinja kimi zingidraye, zithi ziyangidraya ngijikise ikhanda ngalapha edrayela ngakhona. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, zangangenza lutho izinja. Wabona ukuthi nabakhona bese behlulekile ukuthi bayakhuza kanjani.
Kwakube ngavele ngama nje ngabiza igama, uNkulunkulu wangenzela isimanga, zangiyeka izinjanga, azange angithinta, azange angiluma, azange ngenza lutho. Wabona ukuthi nazo ziyatobeka, ziyacobeka kwazona, zavele zacobeka ngoba angavele ngama nje, angangabaleka, ngangasho ukuthi ngangaba naluvalo, ngangaba nakho ukwesaba, ngabiza nje igama mase azange angiluma. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga, ngawabona lapha amandla kaNkulunkulu, ngathi Nkosi Jesu uyababazeka, akekho ngangawe. Nofakazi bokuthi mengabe ungenisile umnikelo 10, ungenisile 10 entabeni, uNkulunkulu uyakubusisa ngendlela emangazayo. Ukudla kwakho akupheli. Mina kade ngisakhokha, kade ngiyikhokha khona 10, bekuphela ukudla kwami, ngize kwesinye isikhathi ngibona nakomakhelwane, kodwa ngike ngaqala ukukhokha entabeni, angiceli kamuntu. uNkulunkulu uyangibusisa, ngidla ukudla kuze kube okunye, nemali angiyesweli. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga. Qhubeka baba uNkulunkulu ekwembese inkazimulo, ekupha amandla lawa akuphe wona. Qhubeka uhambe ngalamandla uNkulunkulu akuphe wona. uNkulunkulu akubiyele nomndeni wakho, siyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli, ngibingelele nakumama umpostoli, abazalwane kwikhaya lezwi, bingelele nakubazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngicela ukuzothula ubufakazi, ngixolise ngokuthi ngeke ngenze i-VN ngaphinde ngaphuma. uNkulunkulu angixolele, ngiphazanyiswe nje indawo bengime kuyo. Baba ngizothula ubufakazi bokubonga kakhulu, ngibonge nje into engiyenzelwe uNkulunkulu. Namhlanje angilali umthetho wami ngeyigundane, kunegundane nje manje lingihlupha liphazamisa, limoshe endlini, lenza yonke into, lingasilalisi nabantwana. Ngenxa yemfundiso ke baba engizitholayo la kwikhaya lezwi, ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngathi hamba gundane. He baba lavele lahamba igundane. Ngiyabonga kakhulu kuNkulunkulu. Ngiyabonga nakusisi wami ongifakile la phansi kwale ndlu yokuthandaza, phansi kwelizwi, kwikhaya lezwi. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu ngathi angaqhubeka amane ukukusebenzisa baba. Siyafunda kakhulu kule ndlu, kule lizwi lakho Nkosi yamakhosi, siyafunda baba. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Baba ngisacela ukudlulisa lo mbono omfushane engingaba nawo. Kahle kahle abekungesiwo kahle umbono, kodwa ngizwe izwi mangilele lithi ngikhohliwe ukunifakela izilo ezimbili. Ngathi ngisalalele lelizwi ukuthi izilo ezimbili labe selithi Isambulo 13. Kade ngaphaphama, mangiphaphama ngithuka, ngabese ngidonsa ifoni ngenxa yokuthi bekusebusuku kakhulu. Ngabheka lo Sambulo chapter 13 efonini. Ngathi hayi, ngoba vele angikwazi ukubona kahle makuyibusuku, iBhayibheli angikwazi ukulifunda kahle makuyibusuku, kusho ukuthi ngizolifunda ekuseni ngibone ukuthi liyakusho yini lokho kusho yile foni, ngoba ngangithukile. Ekuseni mangivuka ngidonsa iBhayibheli, ngiyivule lo Sambulo chapter 13, ngibone lapha isihloko amagama amnyama laphezulu ukuthi izilo ezimbili. Ngase ngithi nayi lesihloko besishiwo ileli lizwi ebusuku, kodwa anga-understand ukuthi lichaza ukuthini. Mase ngifunda ngathola ukuthi izilo lezi ezizokhishwa ekuyizona ezizobe zihlupha abazobe besele kwi-rapture. So ngaba nako lokho kokuthi Nkosi sizibandla lakho, sisize sihlale kuwe Nkosi, sazi ukuthi izinhlupho lezi za 7 years ezizoba khona ngemva kwe-rapture angabi khona oyedwa ezizomthola osekhaya lezwi nosentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ilowo mbono baba engibe nawo. uJesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiphinde ngibingelele baba umpostoli, ngiqhubeke nobufakazi egameni likaJesu obabenzeka njengoba besasiye eRichards Bay.
ilobu ubufakazi bami ukuthi ngesikhathi sifika nje ubufakazi ngo-Sunday school sifika sesifundiswa thina be-first year sasifundiswa umama uMpontshane egameni likaJesu Kristu. Ngesikhathi eqala nje esifundisa sicula, kwavele nje kwagcwala injabulo, kwagcwala ubumnandi, kwagcwala intokozo. Ngambuka umama ugogo uMpontshane efundisa enothando, enesineke, enomoya opholile, engakhathali. Ayibo, angikaze ngimbone ugogo kanjena egameni likaJesu Kristu. Ngamdumisa uNkulunkulu ngaphakathi, kumnandi, nami ngangigxuma, ngangifike ngikhathele nje, ngifika nje ngi-confused, kodwa ngafika ngaqaqeka ingqondo, kwamnandi. Hayibo, ngayibona iyinhle lento kaSunday school egameni likaJesu. Yeyi, kwaba mnandi baba, ngazi ngingathini, umoya wami nomoya wakhe wawune-connection emangalisayo. Saze sayolala nje, seqedile sesiyolala, ngilokhu ngicabangile kulokhu kuringa lento akade zonke lezi zinto ade sifundisa sicula, kumnandi, ngigcwele intokozo, ngaze ngaphupha nasemaphusheni ngaye umama uMpontshane, kumnandi. Ngithi nje ngilethe udumo kuNkulunkulu ngogogo uMpontshane. uJesu Kristu uyinkosi, wangenza ngathanda, wangenza ngasibona isidingo sika-Sunday school, njengoba ngangikhulekile ukuthi-ke uNkulunkulu angisize ngikwazi ukulalela, ngizwisise, ngibuye ngifundise abantwana ngendlela efanele. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiphinde baba ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngesikhathi sesibrekile umkhosi, ngosuku langakusasa sahamba-ke umama uMpostoli wasisa edolobheni eyosibeka. Ngesikhathi sihamba naye wasidlulisa ekhaya kaNsibande. Ngesikhathi singena nje baba, sinqamula uyigceke singena imoto baba, kwenzeka isimanga kimi ngaphakathi, kwavela umoya wami wabubula. Hayibo, ngasabathe ngithi kwamnandi enhlizweni, wabubula umoya wami. Singena ngaphakathi egcekeni, ngangazi ukuthi ngizotshela bani lezi zinto ezenzakalayo manje, noma sesihambe endleleni, kwaba mnandi egameni likaJesu. Ngithi uNkulunkulu ngiyamdumisa nangalokho engakwazi kusho ukuthini, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiphinde ngibonge ngomzalwane wanginikelela ngo-R300 sisemkhosini wa-3 days egameni likaJesu. Ngiyabonga ukuthi ngangithi ngizoya ngawo eBhamshela, kodwa kwenzakanga. uNkulunkulu vele wangiprovide futhi ngathola lift emotweni. Ngiyabonga kakhulu, udumo lonke maluye uNkulunkulu Jesu. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba Mpostoli amaMpostoli Ntsibande nabazalwana bonke basentabeni likaJehova kuyabonelena nasekhaya lizwe. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngizoculisa kakhulu ngephutha ngiyenzile ngephasika. Ngiyasithoba kakhulu kuNkulunkulu baba nugogo baba Mpostoli. Ngithi ngisende imali yesipheko, ngaphinda ngisende islip inambeni yarongo. Ngibonile leti ukuthi ngisendele islip inambeni yarongo, ubaba wazangisendele VN. Kodwa ngicabangile ukudelete le message, ngibona ukuthi nakhona kuyiphutha ukuthi ngidelete message. Ngiyacela ubaba angicolela lokuthi ngithatha isikhathi eside ngingakaculisi. Ngiyacela uNkulunkulu baba angicolela nalephutha ami ngiyenzile, ngaphinda ngenze inyephutha. Ngithi ngifike igonzweni zaphasika, kunale mali benthi ngizoyinikeza isontweni, ngizoyifaka i-envelope, nginikeza umnikelo wakunikeza ukuthi ubaba noma mama phuma nje ngama-weekend bahamba bashumayela bathola imali yakuthenga into yakuphuza endleleni. Manje angazi baba ukuthi kwenzekalani, ngathi kufika enhlizweni yami ukuthi le mali kuyihlaze kakhulu ukuthi ngikhipha imali encane kanje. Ngaphinda le mali ngabuyela naye etekisini, angizange ngithole ukuphumula lokuthi ngizibuza ukuthi hawu inhlizweni yami ingajabuli vela ukuthi ngizibuza ukuthi manje kwenzakalani ukuthi ngibuyela beke nale mali le ngithi ngizokhipha uzothenga isiphuzo endleleni, bahamba bashumayela. Ngabuyela naye le mali baba. Kwafika omunye umuntu wathi yona le nyanga ya-April, wafika umuntu ozoboleka le mali, ngamnikeza le mali. Angazange ayikhokha, wanyamalala kanjalo lo muntu, angazange akhokha le mali. Kodwa ngivile ngibona ukuthi nakhona lento ngiyenzile yirongo, ukuthi ngingazitshela ukuthi imali ngizoyinikela isontweni, yenzele ubaba noma ukuthi bathenge isiphuzo endleleni, bahamba bashumayela. Ngaphinda mina kufika enhlizweni yami into ibeda yindlela ukuthi ngingayikhiphi le mali. Angazi baba ukuthi kwenzakalani, ngiyaculisa kakhulu.
Ngiyacela uNkulunkulu Baba ngicolela, ngiyasola kakhulu enhliziyweni yami lento ngiyenzile. Angazi ukuthi usathane uyazama ngindlela, angazi uNkulunkulu wami, kodwa ngiyacela uNkulunkulu angicolela nawe Baba uThibande, ngingabazalwana bonke bangicolela. Nomunye umuntu uzothola ukuthi afunda ukuthi macabanga ukunikela ungaphindi ukufika enhliziyweni yakho ukuthi le mali incane ukuthi uyinikela. Angazi nanokuthi bekwenzekalani. Ngiyacela uNkulunkulu Baba ngicolela, nawe baThibande ngiyacela kakhulu ukuthi ungicolela. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Yesu Kriste ihosi, Yesu Kriste ihosi, Yesu Kriste ihosi. Ngibingelela bazalwane ekhaya lezwi ngesivumo sethu esithi Yesu Kriste ihosi. Bazalwane, ngiyabonga kakhulu, ngibonga umusa, ngibonga uthando elijulile uNkulunkulu asithanda ngalo. Ngiyabonga bazalwane, ngibile ngathola ithuba lokuthi ngivume izono zami. Hawu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Abraham na Isaki na Jacobo ngakho konke lokho angenzele khona. Bengizwa in my shoulders ngathi ngithwele something, but since ngavuma lezono zami, ngizizwa ngikhululekile, ngizizwa ngi-right. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngendlela asebenza ngayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuba mina bazalwane, nina ningqono, mina ngiyisoni esikhulu kakhulu. Lokhu engikwenzile bazalwane, ngenze izinto ezimbi kakhulu endlini kaNkulunkulu. Kungakho ngithi nina ningqono. Mina bengima phambi kwabantu ngingqolile, ngimfundisi ubukela ama-pornography, ngiphinde futhi ngiyisize. Hawu, ngiyambonga uNkulunkulu. Bengimfundisi lo ogembulayo, ngimfundisi lo othatha imali zabamashonisa, ngimfundisi lo othanda ukuthi ngibonwe ngabantu uma ngisebenzele uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuba anginikezele lithuba lokuthi ngilungise indaba zami. Bonga evangeli uNkulunkulu asinike lona esikhathini sokugcina. Ngiyambonga kakhulu, angazi ukuthi ngabonga ngithini, but uNkulunkulu ngiyambonga bazalwane ngakho konke angenzele khona. Ngiyafisa ukuthi asize nabanye. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa kakhulu kwephuza ukuresponda. Bengisalinde ngathi isimo siba ngcono njengoba ubaba ebikile ukuthi ama-message maningi kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi-ke manje akufani. Hawu Baba, ngidlulisa ukubonga okukhulu ngomkhuleko osenzele wona. Samukela ngokukholwa Baba, samukela ngokukholwa konke osicelele khona enkosini. Baba, indlela osebenza ngayo iyakufakazela okushiwo uGalathiya 1 uvesi 1 athi uPawuli umpostoli ongaveli ngabantu kodwa uvelwa ngoJesu Kristu inkosi yethu nangoNkulunkulu Baba. Athi uvesi 11 wakhona athi ngiyanazisa ukuthi ivangeli elishunyayelwe yimina lisile labantu. Baba, ivangeli olishumayelayo alilona elingelabantu, elabantu. Athi uvesi 12 ngokuba nami angilamukelisanga ngumuntu
futhi angilifundiswanga, kepha ngilithole ngokwambulela ngoJesu Kristu. Baba, ngiyakholwa ukuthi nathi sehlelwe inhlanhla eyehlelwa yilaba abaphila kanye nompostoli uPawuli. Sehlelwe inhlanhla yokuthola umpostoli ongaveli ngabantu, futhi ongafundisiwe nongafundiswa abantu. Indlela Baba osebenza ngayo iyakhombisa ukuthi ufundiswa nguNkulunkulu Baba uqobo kanye neNkosi yethu Jesu Kristu benomoya ongcwele kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu Baba. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Ndiyabingelela Baba uNtsibande nomama nomndeni wonke wakwababa uNtsibande ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Baba, ucela udlulisa ubufakazi. Last month ndiyiwile lapha ndithi ndifake ikhethini, ndawa ngo-right side. Ipain yayilapho Baba yayinganyamezeleki. Mandiya kudokotela wathi ndophukile iimbambo ezintathu. Kodwa ngoJesu Kristu oyinkosi nangemikhuleko yakho Baba osithumelela yona uMeyi 18 abaseRoma 10 verse 9, hayi ndiphilile, sendiphilile, akusekho kwapain. uNkulunkulu undiphilisile uBaba. Ndiyabonga kakhulu Baba umpostoli ngokuba sekhaya lezwi. Nkosi yami, zinkulu izinto uNkulunkulu andenzele zona ngokuba sekhaya lezwi. Umndeni wami ubiyelekile, ingane zami zibiyelekile, konke nje Nkosi yami ikhaya lami libiyelekile. Ndiyambonga umzalwane owandingenisa ekhaya lezwi. Ndiyabonga Baba kakhulu. uNkulunkulu akubusise wena nomndeni wakho. Mina Baba, kuthi mandithi mna wena ungumprofeti. Andazi Baba, ndiyaxolisa uba ndiyakudimotha Nkosi yami, kodwa ngokubona kwam nangentshumayelo zakho mna ndive ndibone uprofeta mna nje ukhuluma ngam nje. Uma uthi uyashumayela ukhuluma ngam. Ndiyambonga uNkulunkulu Baba ngawe kakhulu kakhulu. Ndibusiswe naziinkonzo ke ezakaJulayi. Ndandingayanga kuJulayi kodwa ndilalela iinkonzo ndila ekhaya. Iindumiso, iintshumayelo mama uNtsibande, mama uShelembe, babo uJali. Ndithetha nina Baba bonke abazalwane beshumayela pha, ndabusiseke kakhulu. Hayi, wandiqwela ke yena ke umtshana kababa uNtsibande okuthiwa ngubaba uDlamini. Mesithi babusisiwe labo bantu oma phambi kwabo ushumayela. Ndathi hawu, nanku ubaba uDlamini utsho kum impela, yimina lobusisekileyo. Baba, ndibuseke kakhulu ukulala iintshumayelo zakho nemfundiso zakho. uNkulunkulu akubusise Baba. Ndithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ndiyabonga. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kaBaba Mtsibande, ngibingelela uBaba Mtsibande, uMama Mtsibande, ngibingelela ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngithi angize ngizoxolisa kakhulu iphutha elenzeka. Nami bengomunye nje othi mayilalela iy'nkonzo ebe ayina kamlungu. Ngiyaxolisa kakhulu Baba. Okunye futhi Baba, ngelinye ilanga ngike ngabambeka kakhulu, ngingakwazi ukulala kahle. Ngiyathi uma ngiphaphamatha omunye udadewethu khipha naye emoji, akuyona kaNkulunkulu. Ngakhala minyembezi ngoba ngase ngibona ukuthi ngiyaphuma ekhaya lezwi, ngayikhipha. Ngiyaxolisa kakhulu Baba, ngixolisa kwikhaya lezwi, ngixolise entabeni yendlu kaJehova, ngixolise nakuwe Baba, nakubaba uNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu, ngicela ungixolele Baba. Okunye-ke Baba, nabo ubufakazi enginabo Baba, ngiyacela ukuthi ngikufakazi, khiphe lobufakazi kwami. Bekunamasele ayisimangaliso, bekungathi achithiwe, kodwa nje ngosivumo nje uJesu Kristu inkosi awasekho layo masele. Kuthe kusuka kwaqhamuka imvukuzane zagcwala igceke, sekuyindunduma nje inhlabathi. Nakhona ngaphinde ngasho ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ungeke ukholwe Baba, akusekho mvukuzane, akukho masele
Angazi nje ukuthi kube ngakhishwa ekhayeni lezwi ngangizoba yini. Ngiyambonga kakhulu lo mntwana owangifaka kwikhaya lezwi, ngoba thina la ekhaya lezwi siyavikeleka. Imikhuleko yakho, iy'fundiso zakho asiy'thole emabandleni esikhonza kuwona. Baba, nakho okunye ngicela bandla baba, ungisuse ku-group 2 ungishiye no-group 1. Ama-group angenayo la kumina mabili, angazi kanjani. Ngiyaxolisa baba ukuphuza ukusho, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyobuye ngibulethe obunye ubufakazi obenzeke nje njengoba kade siku-10 days emkhosini, nalo 3 days ngobuye ngibukhiphe ubufakazi. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngokuzithoba okukhulu cela ubingelela kubaba umpostoli uNtsibande, bingelele nakumama umpostoli Ntsibande, abazalwane bonke basekhaya lezwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngesifungo sethu sinikeze sona ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Bangcwele baba umpostoli, phambi kukaNkulunkulu naphambi kwabantwana bonke ibandla ekhaya lezwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Kuyathobeka kakhulu, ngicela uxolo ngesikhathi esontweni eliphelile umsebenzi omningi ungathunyezelwa. Kunabazalwane la abaye bangene kwesinye isikhathi egrouphini engikuyo bafaka ama-emoji. Kuyakuthi-ke uma ngibabona bese ngimbheka ukuthi umuphi umzalwane, bese ngithumezela ukuthi sicela sikhiphele i-emoji, kanti akamesabi uNkulunkulu na. Ngenkathi-ke ngikwenza kuloku vela kubazalwane, bese ngibheka, awu nanku neyami ivele ingene ngenkathi ngixwayisa lowo mzalwane ingene, ngicishe masishane, angazi ukuthi kwangeneke kanjani. Bese kufika enhlizweni yami ukuthi phela ngixosha isitha vele usathane, ngoba i-emoji ivela ngesitha usathane. Kusho ukuthi besingafuni ukuthi siphume la egrouphini isitha sizokona. Kuyaxolisa kakhulu ukuthi yangena yangabonwa umuntu, kodwa uNkulunkulu wayibona eyami ngenkathi ngithi ngizosiza lo mzalwane kungene neyami ingaboni. Ngicela uxolo kakhulu bazalwane, ngicela uxolo kakhulu enkosini uJesu, ngicela uxolo kakhulu baba umpostoli, ngicela uxolo kakhulu bazalwane, ngithethelele kwangesiyinhloso ngangithi nginyula lo mzalwane ongena esonweni ukufaka i-emoji. Ngiyacela uxolo intethelelo kakhulu egameni likaJesu. Ngiyabonga bazalwane. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba umpostoli, ngiyakubingelela ekuseni kulolu suku olusha, usuku lwangolwesithathu. Ngiyambonga uNkulunkulu esifusile nakulolu suku. Baba, angiqale nje ngibonge kakhulu uNkulunkulu ngokungamukela futhi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngibonga kakhulu nange-date yokuvuma izono. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga. Izona zinto ebekade zingihlupha kakhulu emoyeni wami lezi, noma ngabe ngithi ngifuna ukufakazi ngento uNkulunkulu suke ngisize kuyo, ngivimbeke ngalento ukuthi angiqale ngilungise lokhu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngiyambonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalo musa ongaka ngenzele wona. Ngiyabonga baba, ngiyabonga.
Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba ngicela nje ukudlulisa ukuxolisa okukhulu baba ukuthi kade kade kuthinteka i-emoji nje manje yangena ekhaya lezi. Ngiyacela ukuthi ukuxolisa kakhulu kubazalwane, ngicela ukuxolisa nakuwena baba, ngicela ukuxolisa naNkulunkulu ubaba ngokuthi ngikufakile i-emoji ngomusa ngasheshe ngayibona ngase ngisheshe ngiyikhipha, kodwa ngiyazi Nkosi uJesu ibonile ukuthi bengiyifakile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ukuthi ngisheshe ngayibona. Baba okunye ngicela nje ukufakazela, ngizwile ukhuluma baba, ngicela ukubonga kakhulu kuwena baba ukuthi ngenkonzo le ekade sicacisela thina singabapheki esipheka ey'koleni. Ngiyabonga nje kakhulu baba ngoba kuthe siqala siqala esikoleni nami ngafika ngisho ukuthi thina sifundisiwe ukuthi akufanele sikuthathe ukudla kwey'ngane, kodwa kuthe mangabe silokhu siqhubeka sisebenza kwanokukhuluma okuningi othisha. Kwesinye isikhathi abanye basebenzi besho ukuthi hhayi mangabe upheka ngeke ukuthi upheka ube uswele into ozopheka ngayo ekhaya ekubeni upheka esikoleni, nanokuthi othisha laba abasiphethe uthole ukuthi bayasho ukuthi singakuthatha mangabe sikudinga noma singezukuthatha konke, kodwa nje lokho okudingayo uyakwazi ukukuthatha. Enhlizweni yami ithe nami sengiqalile ngikuthatha ngezwa ukuthi angikutholi ukuphumula enhlizweni yami, ngazizwa ukuthi nje ngigqilazekile ngale ndlela le. Nkosi uJesu yangenzela umusa ukuthi ngiyeke ukukuthatha, nangempela kuthe sengiyekile ukukuthatha Nkosi uJesu ngayibona ngikhululwa nje kakhulu, ngayibona ngikhululeka. So nje baba ngithi nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba nangalesi sifundo sifundise sona baba enkonzweni ukuthi ngoba siyahola nathi njengoba singabapheki singakuthathi ukudla kwey'ngane zesikole. Nkosi uJesu yangenzela umusa baba, kuthe nje sengiyekile nami ukukuthatha, sekusele iparishi ley'ngane. Ngaveza umbono ukuthi lokhu lali iparishi elisalile ngiyacela ukuthi silihlukanisele iy'ngane ey'dingayo. Nangempela-ke uthisha wavuma-ke kwenzeka into babengakazi yenzeke esikoleni sethu. Omunye uthisha wathenga amaplastiki salihlukanisa iy'ngane nje zayithola iy'jumbana zamaparishi ihamba nalesi emakhaya. Zajabula baba iy'ngane, wabona ukuthi ziyajabula okwangempela. Kanti leli parishi bekade ekuqaleni lithathwa yilabo bebepheka, lithathwa kwenzeke nothisha abanye uthole ukuthi bayalithanda belisebenzisa. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu baba ngawe baba ukuthi usifundisa impela izinto esiy'dingayo baba ukuthi sizazi. Siyambonga nje kakhulu baba uNkulunkulu baba ngawe. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bamphostoli ngiyabingelela baba kuwe nakumamphostoli, mndeni wonke egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Qale ngibonge baba ilingi baqale bayisebenzisa abazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe baba. Baba ngisuswa ekuseni ubufakazi balo mzalwane obunguNkulunkulu ngawe baba. Ngisisekhaya lezwi yayikhona into eyayithi hayi ubaba uMphostoli akayedwa. Mase ngifika-ke sengizihlanganisa nentabeni, ngisuke ekhaya lezwi. Ayi uma ngisondela kuwe baba ngelinye ilanga ngizobingelela ubaba ngihawula, ayi baba kwambuleka enye into nje ayi ubaba uMphostoli uwomunye umuntu, akuyena umuntu nje lo esimjwayele. Kwabonakala ukuthi hayi uNkulunkulu usebenza ngawe baba. Kahle kahle besingasho ukuthi uvela ezulwini, okuhlukile kunokwabanye abantu. Kunezinto nje baba mase ngiseduze kwakhe uNkulunkulu evele zivele nje ngibona ukuthi ile ndlela ubaba akhuluma ngayo. Ngelinye ilanga baba nganginembuzo, ubaba iy'ncwadi ey'ngaka wakuveza ukuthi uma uzoshumayela baba uyutshela uNkulunkulu ngayizolo ukuthi kusasa uzoshumayela uthini uNkulunkulu besembula. Ngoba ngeke ngizwe ubaba ethi usathi siyalalela ubaba usethi incwadi ethile uvesi bani kuya kuvesi bani, ushumayela incwadi ethile uvesi bani nakuvesi bani novesi bani. Ngabona ukuthi hhayi akuyena ubaba lo khuluma lezi zinto lezi.
kodwa ngaphenduleka impela ukuthi sengiyayibona lento. Baba, sibonga uNkulunkulu ngawe kakhulu nje, ngibonga uNkulunkulu. Uvele emazulwini baba, awuzange ubuze enyameni negazi nawe njengompostoli Paul kwabaseGalathiya. And baba, sibonga nanenkonzo yokuvuma izono. Umpostoli Paul lapha uyivumela izono zakhe esasebenzela ubusathane. Siyambonga baba uJesu ethu, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela egameni elihle lomfelo wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngisivume sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Nginobufakazi nje baba, khona la kade uShumayela khona inkonzo yosuku entabeni yezwi kaJehova kuyabonelelwa. uShumayela ukhuluma ngeindaba ze-makeup nani nani. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi akekho umuntu wake washumayela ngamuzwa ekhuluma nge-makeup before, kanti uNkulunkulu uzovela asheshe angihambele phambili. Lokhu kwenzeka izinto nje kufika ngamaphupho, ngagcine sengiphuma kwi-makeup, ngaphuma nje kuzo zonke izinto zokuhloba nani nani, ukugqoka amabhuluku nani nani. Aphinde futhi uNkulunkulu afike ngephupho angibonise ikhanda ukuthi akumele umzalwane akhuleke engashuqulile ekhanda. Nami ngavuka ngathuka, ngaqala-ke ngashuqula. Kungekho umuntu owake washumayela kimi ngalezo zinto. So makulokhu kuhamba isikhathi ngashintsha nje, phela umuntu mase kuJesu uyashintsha, ngashintsha. Abantu babuza, hawu kwenze njani? Ngiyasaba ukukhuluma ngale nto because ngizobona ngazuthi abantu bazobona ngazuthi sengizenza ngcono. Like sengishintshe, sengizenza ngazuthi uJesu nje mina sengiphila emhlabeni wami ngedwa. Kwahamba isikhathi, shuthi sekunento engasavumi manje ngithule ngale nto le ukuthi kwenzakaleni ngize ngigcine senginje. Ngigcina sengilokhu ngixoxa kancane. Wangivukela omunye umzalwane engikhonza naye wathi nje ungalinge ukhulume ngaleyo nto ukuthi uJesu kuyekise amabhuluku, wakuyekisa amacici, wathwalisa ekhanda. Mina nje angisoze ngathwala, ngiyakholwa ukukholwa impela kodwa phela ngiganile. Uyabo, asho umzalwane, ngijabulile baba ngikhathi ukhuluma uShumayela ngawe ukuthi uma ufaka i-makeup, you make up yourself. Ngajabula ukuthi hayibo, anginayo inkinga, ngi-right, ngenza into efunwa uNkulunkulu. Ngajabula kakhulu because ngathi uNkulunkulu engiyekisa ukufaka ama-weave ekhanda, iy'nwele lezi ey'xhunywayo. Ngaba nokuthi hayibo, sengiyeke iy'nwele shuthi ngizoyilukela uSnoopu wami nje, ngibese-ke ngiyayithwalela uma ngiyithwalela. Kanti uNkulunkulu uzolokhu uphinde ebuya futhi engikhombisa wona lo Snoop engulukile. Nginganaki ngithi hayibo, ngoba angisafaki iy'nwele, why ngizolokhu ngibone uSnoop njalo emaphusheni? Kanti uNkulunkulu uyangikhombisa ukuthi angari-arrange iy'nwele azibe yile ndlela ayibeke ngakhona. Ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu, futhi ngiyabonga nangey'fundiso zala ekhaya lezwi. Ngiyazisola ukuthi kade ngabasekhaya lezwi kodwa ngangalaleli ngisho eyodwa inkonzo. Kwala ngisho umzalwane owangifaka esengisendela iy'nkonzo ngangayilaleli, ngithe ngibhiza ngisithole isikhathi, kodwa nje kwaba khona usuku la ukuthi angilalele khona, ngabona ukuthi hayibo kuyaphileka, kumnandi ekhaya lezwi. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba ngithi ake ngibonge nje uNkulunkulu. Kunamaphilisi engiwadlayo okufanele uwadle njalo usuku nosuku, kodwa mangingena emkhosini ngeke ngithi amaphilisi angizukuwadla ngiwabeke eceleni. Ngimtshela uNkulunkulu ukuthi mina anginakuphila ngephilisi, ngiphila ngaye. Uma ngifa kuhuduleke lakhe igama phansi. Shuthi njalo nje uma ngizongena emkhosini nje ngithathe leso sinqumo ukuthi amaphilisi ngiyawayeka, ngingena emkhosini. Bese kuthi ngoMashi ngiye ngithathe igazi. Ngithe uma ngifika kulokhu ngithathe igazi, bathi makubuya imiphumela kwathiwa hhayi amaphilisi ngiwadla kahle. Sebenginikeza u-6 months ukuthi ngizobuya njalo emva ka-6 months ngizowadlanda amaphilisi ngoba ngiwadla kahle, yonke into ihamba kahle. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi kuvele ukuthi ngiwadla kahle, kanti kunesikhathi engaziyo ukuthi mina uma ngisuke ngisemkhosini nje cha angiwathinti, futhi sengize ngiwakhohlwe ngisho ukwakhohlwa ukuthi kufanele ngidle amaphilisi. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ukuthi izwi lakhe uyalifakazela ngaso sonke isikhathi.
Ngithanda ukuxwayisa nalaba ababethi umuntu mayeka amaphilisi uzofa, awufi. Uma nje ukukholwa kwakho ukwethemba, umkholwa ngampela uNkulunkulu uyalumela izwi lakhe. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Molweni ekhaya lezwi, siyabonga ngawe baba uNtsimande. Ndithi mandivele ekhaya lezwi, umuntu osekhaya lezwi inkosikazi yami wathi ndinamela umthandazo othi nabani indlebe ucela into yoba zivuleke. Ndaba nengxaki yendlebe esuke yavaleka indlebe yam yase-left, ndibeke lo mthandazo, ndibeke ifowuni endlebeni yam, indlebe yam yavuleka. Siyabonga ngawe baba uNtsimande, amandla wakho makhulu. Inkosi isigcinele wena, amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa baba uNtsimande nasentabeni yethu kaJehova, kuyabonelela ngegama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, ndiza nobufakazi bokuba emveni koba ndaye ndakufowunela ndisithi ndicela umthandazo sendifumana umsebenzi, wathi kum usifundisa ukuba siziyele uNkulunkulu, sizithandazele uNkulunkulu ngowomntu wonke. Ndaye ndenza njalo tata, ndathandaza, ndamcela uNkulunkulu ukuthi andincede andiphe umsebenzi ndiwufumene. Ndithumela le audio ngoku ndisemsebenzini. Ndiyabulela kakhulu tata ngeemfundiso zakho, ndiyabulela kakhulu. Umsebenzi ndiqale ngomhla wesibini kule nyanga yesikolo. Ndiyabulela kakhulu tata, ndiyabulela kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi ethu uJesu Kristu ophilayo. Ngibingelela ubaba noma nabazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela baba, kunento la elokhu ingihlupha emoyeni wami ukuthi ngisherele abazalwane, njengoba ubaba kade ekhuluma indaba yokuthi umuntu uma ngabe selove iy'nsuku amasonto awu-4 akakhishwe, ngoba shuthi lowo muntu akanathi kahle kahle ngomthetho. Kube khona nje ukunyakaziseka kwabanye abazalwane. uNkulunkulu wase wazongikhumbuza umbono engawubona womshanelo omkhulu oyinsimbi, la wayeshanela khona amabibi, esho ngokuthetha ethi mina ngizowashanela amabibi. Ngangayibona izibi, kodwa ngenkathi eshanela lo mshanelo ushanela, ngayibona izibi sey'phuma eyoyikhipha ngesango. So wase wangikhumbuza kona, wathi sekuyileso sikhathi yingakho eseshanela yena wonke amabibi, ngoba ufuna ukuhlukanisa izimvu ney'mbuzi. Kunabantu abathi yizimvu kanti bayimbuzi, abafuna ukusizakala. Wase wazothi njengoba ubaba umpostoli ethi akwenzeke lokhu, akuyena ubaba umpostoli, uyena uqobo. Ngibazisa abantu lokhu ukuthi inkosi uJesu uqobo ethi akwenzeke lokhu, ukuthi umuntu uma ngabe selove amasonto awu-4, waze kwazongivulisa izwi, wangikhumbuza izwi elithi lapho inhliziyo yakho ikhona nengcebo yakho ikhona. Manje-ke wena-ke mzalwane, uma kuwukuthi uthi usentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa, bese uzolova amasonto awu-4, uphila kuphi, udlaphi? Wase wazongikhumbuza ukuthi umuntu uma ngabe ephefumula nge-oxygen, akakwazi ukuyikhipha i-oxygen emakhaleni akhe, ngoba uma kwayikhipha i-oxygen uyasuffocate lowo muntu afe. Manje-ke ngenkathi thina siya ebandleni siyokhonza, sisuke siyoxhuma kwi-oxygen yethu ezosustaina isonto lonke, sikwazi ukusurvive isonto lonke. Ilapho sithola khona amandla okuphila. Manje uma ukuthi uzolova sonke lesi sikhathi, ukutholaphi ukuphila kwakho? Iloko nje babe kufikile enhlizweni yami ngangenkathi ngithandaza, kodwa bengilokhu ngihleli nalento ngoba ngingaqondi ukuthi ngabe kufanele ngiyidlulisele yini, njengoba sekufika nje emoyeni wami ukuthi angiyidlulisele egruphini. Kuningi-ke kona uNkulunkulu akwambulayo nangezinto nje ezenzakalayo. Ikona ukuthi-ke ngishaywa isikhathi ngaso sonke isikhathi, ngisuke ngisaba ukuthi amavi enami angaze agcine semade. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kaNsibande, abazalwane bonke ekhaya lezwi, abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela uxolo kakhulu, ngonile ebandleni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha nakubaba uNsibande. Ngomhla ka-9 kuLwesine ngangivula ufakazi kungekho i-emoji. Ngalesikhathi mina ngivula ufakazi, uma ngisusa umunwe wami ngiyabona sekusele i-emoji. Ngathuka ukuthi hayibo, ngoba i-emoji ibingekho nje. Uma ngithi ngiyabheka sengifake i-emoji. Ngokuphuthuma ngasheshe ngayisusa. Kepha manje ngoba inkosi uJesu yangibona ngingcolisa ibandla layo, ngiyacela kakhulu intethelelo. Ngiyacela intethelelo kuNkulunkulu Baba. Ngiyacela intethelelo enkosini uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela intethelelo kubaba uNsibande. Ngiyacela intethelelo kubazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Impela nami angazi, ngoba ngiyazama ukuqikelela uma ngichofa, kodwa ngabona nje ngivula ufakazi sekusala i-emoji. Ngiyacela intethelelo Baba. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngingabonga kakhulu isicelo sami masamukeleka. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba, ngiyabingelela ibandla lonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya lezwi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngizobonga ukungamukela ekhaya lezwi. Ayisimanga Baba ukungamukela kwakho ekhaya lezwi. Kade ngihlushwa umsebenzi, ngithole nje umsebenzi, uthole umuntu akasafuna ungiholela, sengisebenzile ehlamba akasafuna unginika imali yami. Umsebenzi wamakhishi-ke kanjalo, ngiyaklina emakhishini. Wangamukela-ke Baba, sangena-ke emkhulekweni, ngisaqondana nokuthi-ke kunomkhuleko-ke wokubonga inkonzo kaJulayi ka-3 days. Ngalolo suku-ke sangena, kwathi ngosuku luka-2 sisemkhulekweni, ngaphuma-ke ngafuna umsebenzi. Isimanga Baba, umsebenzi angisazi ukuthi kumele ngenze njani, ngibizwa ngapha nangapha. Isimanga nje ngawuthola ngalelo langa owokuqala. Eminye-ke namanje ngapha nangapha bathi sifuna wena, sifuna wena, sifuna wena, sifuna wena. Angisazi, eminye ngithi ngihambisa abantu, abafuni bathi bafuna mina. Angimazi uNkulunkulu ongaka, angikwazi ukumlinganisa. Ngokungamukela nje Baba, ngoba akukho okuningi okwenzakala. Ngizange ngicela ukuthi ungikhulekele ngomsebenzi nje, wanginika umkhuleko, wangamukela nje ekhaya lezwi. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Amen Baba, ngixolisa. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokungihlanganisa nekhaya lezwi ngize ngingene entabeni. Ngihlezi ngizwa ngendaba ukuthi abantu bathi baprotectekile ngokuba sekhaya lezwi, bebesentabeni. Ngempela uNkulunkulu uhamba naye Baba, uthembekile, uthembekile ngempela. Mawuthi uyahlala kuye, uyakuzwa, uyakuphendula. Ngiyakukholwa namhlanje, ngiyakukholwa. Ngathi nje ngazi khona into esusiwe. Mangifika la bafuna mina, mangithi ngizobalethela umuntu, abafuni. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu Baba ohamba nawe. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela nje ukuthi angenze ngihlale ngingaphumi,
entabeni, ngihlale ngilalele izwi lakhe ngilenze. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kuwe nakumama nomndeni wakho egameni likaJesu, inkosi yethu. Baba, ngicela ama-banking details ngizoke nami ngiphose okuncane uNkulunkulu engibusisile egameni likaJesu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi mkhulu. Ngiyathemba nigcinakele, ngiyakubulisa egameni likaJesu unanoma mpostoli. Kuyintokozo omkhulu ukushira liphupho namhlanje ngoba eligcineni ngilithande kakhulu. uJesu Kristu inkosi somkhulu. Bekusikwimhlangano, mhlawumbe ngathi i-conference, so sekumhlangana khona mina ngiye ngehlelwa ngamandla kaMoya Ongcwele. So while ngisalele phansi kwabakhona omnye umzalwane ubuzoshumayela wena, umile uzoshumayela. So kwabakhona omnye umzalwane oye waprofetha into ozoyishumayela. So wena mkhulu xa ngibheka mangibheka wamangala ukuthi hawu lo muntu lo uprofetha into engizoyishumayela. Wabe sowumisa inkonzo mkhulu ukuthi uhlole lento ayishoyo ukuthi ngempela iyo na. Iphathi engayithanda ukuthi umhlole lo mzalwane beka prophet uthi ngempela lento ayishoyo ibuya kuNkulunkulu na, yiyo nawe le obuzoyisho na. Yangijabulisa into yakhona cause singabazalwane ezimeni ezinje if kuba nama-confirmation anje kuba nzima ukuthi into siyihlole, kanti sinikeziwe kanti nezwi lisitshelile ukuthi uSathane uyazenza ingelosi yokulunga. Uthola ukuthi ekugcineni sigcina sesishayeka endleleni ngoba sihamba nabantu esithi uNkulunkulu uhambisa ubabekile ukuthi bahambisane nathi, but thina singafuni ukuyoconfirma thina ngokwethu ukuthi ngempela lo muntu ubekiwe na uNkulunkulu ukuthi ahambisane nami. Yangibusisa mkhulu lonto, and at the same time mase ngicabanga manje yangijabulisa ukuthi ngempela i-confirmation kwiside lakho as umzalwane ibaleke kakhulu. Nanomuntu uza ngento engakujabulisa or ubona ukuthi namandla anganani, but to confirm to God kubalekile. Even ukuyimisa inkonzo yema mkhulu wabanguwe nje ukhule kuyihlola lento ukuthi ngempela lento ayisho iyiyo na. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi mkhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyakubingelela baba Nsibande, ngiyabingelela nabazalwane basekhaya lizwi, ngibingelela abazalwane basentabeni kaJehova. Ngiyabonelelwa, ngiyaxolisa kakhulu ngisemusha entabeni kaJehova. Ngiyabonelelwa, ngimusha kakhulu baba. Ngixolisa nanokuthi ngike ngasenda umlayezo ngesikhathi okungasisona ofanele kusendwa ngasimlayezo. Wangitshela baba ukuthi ngibe wrong, ngathuka ngalalela ngasini khona lapho ngabe ngisaqhubeka. Ngiyaxolisa kakhulu ngaleso senzo sami, nokungazi nokuthuka ikona kwaba nomthelelo kakhulu baba. Ngicela ukuthola ubufakazi obenzeke namhlanje ebusuku. Bekuwuthiwa isikhathi ngiphupha sengathi khona umuntu onokhayo la ekhaya. Ngithi ngizama ukuthi ngivukele ukuthi ngisombuza ukuthi ubani, ngibona ukuthi hayi bengiphupha kho umuntu onokhayo. Bese ngiyavuka ngiyaguqa ngiyakhuleka ngoba ngiyakholwa ukuthi uma ngabe khona into ekuphaphamisiile kusuke kudinga ukuthi ukhuleke. Ngivuke ngikhuleke, uma ngiqeda ukukhuleka ngizwe ubuthongo bungasekho, bese ngiyolanda ifoni la ade ngiyi-charge khona ngizolalela iy'nkonzo. Bese ngibheka ukuthi ngigcine ngilalele yiphi inkonzo
bese ngiyayithola bengingakayilaleli yaseBhamshela la ukhuluma khona ngokukhumula umuntu omdala ukhuluma ukwi-service 3 baba ukhulume kakhulu laphana ukhuluma ngolaka uthe ngesikhathi usakhuluma baba into eyenzekile umzimba wami uvele waqhaqhazela wonke baba ngilalele ngikoblankethi ngibethe oblankethi engihlezi ngilala ngabo abafudumalayo kodwa ngiqhaqhazele ngathi angikho koblankethi baba into eyenzekayo ukuthi ulaka baba benginalo ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungivuse ebusuku evusela ukuthi ngikuze ukhuluma ngolaka uzokhulula mina ulaka bengilazi nezwi elishoyo ukuthi ulaka aliveli kuNkulunkulu kodwa bengihluleka ukulicontrola baba ngizama ukulicontrola nasemsebenzini ebengisebenza khona bebengazi ukuthi ngisinisiwe bengishumayela nasemsebenzini uthothi ngikhuluma ngezwi lenkosi ekseni noma ngamalantshi kodwa bekuba nezikhathi la luvela khona ulaka limboze yonke leyo nto okubuhlungu baba uthena ukhuluma washo exactly into eyenzeka kumina ukuthi umuntu uzashaya ingane azayilimaze baba ngilimazile umzukulu wami wena 6 years kulo nyaka kuzo lenyanga ephelile ngiqale ngamshaya ngethawuleni manzi baba umntwana walimala wavuvukala umlomo inhliziyo yami yaba buhlungu kakhulu eselimele kodwa ngatshela ukuthi ngeke ngiphinde ngimshaye waphinde kwenzeka futhi wangicasula ngamshaya washayiseka esofeni waphuma igazi emlonyeni baba ngiyaxolisa uNkulunkulu akangithethelele uNkulunkulu akacela untethelele uNkulunkulu ngicela intethelelo uNkulunkulu bengingaziboni ukuthi ngisetshenziswa womubi kusebenzisa ngolaka ngiyacela uNkulunkulu angithethelele ngoba nakhona komakhelwane bangahambanga kahle ngenkulumo bengiqaqabuka baba ngiyacela uNkulunkulu ukuthi angisize kube kuyaphela yanamhlanje kuphume kuphele ngoba noma sishumayela ivangeli ulaka liyavela kusi ngiyacela kusi uNkulunkulu ukuthi angisize baba ngiyacela ukuthi angisize ngiyabonga kakhulu Mamtsimane ngempela uthi uNkulunkulu ngibe ngifakazile namhlanje enhlizweni yami ukuthi ungokhethiweyo baba ngiyabonga uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi ngiyabingelela kubaba uMpostoli Nsibande ngibingelela kumama uMpostoli Nsibande abazalwane bonke ekhaya lezwi abazalwane bonke entabeni indlu kaJehova ngiyabonelela ngifisa ukudlulisa lobufakazi ukuthi ubaba uma ngabe esuke emi eshumayela kusuke kungeyena kusuke kukhona ukhuluma ngaye noma ekhuluma kusuke ngakhulumi yena enkonzweni zikaJulayi ngomgqibelo ntambama ubaba emile indlela okwenzeka ngayo angazi noma abanye abazalwane bayinothisa lento wathi ubaba eseqeda wongathi khona umuntu othi stop wathi asikhuleke wakhuleka ubaba nomkhuleko futhi awukhuleka awubangamude futhi nakhona wangathi khona umuntu othi stop wama ema ubaba wathi yebo Nkosi ngezwe ngizokwenza njalo okufakazela ukuthi ubaba mangabe esuke emi eshumayela konke kusuke kungenziwa uyena bayisekhuleka ubaba esikhulekela nezigulo zethu zonke thobeka baba siyambonga uNkulunkulu angazi abazalwane bayinaka lento kepha lokhu kuhlezi kimi ukuthi angiveze lokufakazi ukuthi indlela okwenzeka ngayo wakufakazeleka ukuthi ubaba uthwele inkosi yethu uJesu Kristu uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngiyathemba ukuthi ngiyaphila sisi
So ekuseni bengiza la emsebenzini. So ngihambe-ke ngithe uma ngijantshi, hayibo, abantu ababonwa. Ngibheke emuva naphambili, isikhathi bekuwu-5. Ngase ngithi mina no, ake ngivele ngilokhuze ngihambe ngoba bengekho into engizoyenza, fanele ngikhave no-5 la emsebenzini. Hhayi-ke ngithe uma ngikeseka nje ujantshi vumbu umfana, angazi ukuthi yini le nto ekade eyiphethe, angazi, anginakanga. Emva kwalo ngesikhathi ethi vumbu, uyabo, bese mina ngivele ngiyamemeza, ngivele ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Emva kwaloko ngathatha igxathu lokuqala, elesibili ngavele ngabaleka. Ngithe uma ngimbheke elokhuzeni, ngimbheka ngemuva, hhayi usamile. Ngiphinde ngigijime ngithi ngiyabheka, hhayi usamile. Komunye umama nje ozidayisela lokhuza amagwinya, ngathengela amagwinya, ngahamba ngayo emsebenzini. Sisi nje, ngizothi igama elithi uJesu Kristu uyinkosi linamandla. Angiqedanga ngisho lesithathu, ngisho nje kabili, ngabaleka umfana ephethe isikhali, kungekho muntu phambili, kungekho muntu emuva oqhamukayo. Sisi linamandla, linamandla. Kodwa ngiyabonga-ke ukuthi anene ngifike ngiphephile emsebenzini, inyama isahlangene nomphefumulo. Ngithe uma sengirobhothini, hhayi ngabafica ababili akade beza la esibhedlela, hhayi ngahambisana nabo-ke. But angibaxoxelanga ukuthi kwenzekeni because kune-trauma kancane, yabo, nokuthuka, uyabo. Yo sisi, uJesu Kristu uyinkosi, ngisasebenza. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli, kababa uNkulunkulu, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyacela Nkosi yami ukubingelela ekhaya lezwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela bonke abazalwane ngegama elihle leNkosi engumfeli wethu uJesu Kristu ophilayo. Baba, ngicela udlulisa nabo ubufakazi bungishisa Nkosi yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuthe Monday ngahamba ngaya kwa-SARS ngiyolungisa indaba tax returns. Hey, to my surprise, for the first time after 12 years, ngagcina ukuthola i-refund from uSARS. Angi-owishe mina, angikhiphela imali ezwakalayo eza kumina ephaketheni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngahamba ngithandazile abaseRoma 10 verse 9. Ngaphinde ngathandaza ngihlele ey'tulweni ngilindile ukuproseswa into yami. Ngiyathandaza, ngithandaza Philip 2 verse 11. Ngithandaza umkhuleko othi uJesu, isivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Hey, ngasurpriseka, avele ngane-refund enkulu ebengingayilindelanga. Enhlizweni yami nje kwathi angibonge uNkulunkulu ukuthi ubebona ubaba ukuthi ngixineke kanjani ey'kweletini, ngikweleta umashonisa, kanti izwi lisifundisile ngobaba wethu ukuthi ukutsheleka imali nokutshelekisa ngemali kuyicala, kuyisono. Manje ngibuka uNkulunkulu ezongikhulula kuleso simo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamtusa, ngiyambabaza, ngizosho ngikwazi nokuhambisa uhamba vangeli Nkosi yami ebengingasakwazi kwenza lutho ngaye. Ngiyambonga uNkulunkulu, kahle kakhulu. Ngiyamthanda kakhulu, ungenzela umusa nami ekugcineni. Sengithi sekuphelile ngami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uvuso wakhe umsebenzi ukuze libatshazwe igama lakhe. Ngiyalibabaza kakhulu, ngiyambonga ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ube nomusa nakweyami impilo, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli Nsibande nomama umpostoli Nsibande egameni elinamandla elithi uJesu Kristu uyinkosi.
Ngibingelela ikhaya lezwi, ngibingelela intaba yenhlwa Jehova kabonelelwa egameni elinemandla elithi uJesu Kristu inkosi. Ngizocela nje ukuqala ngokuxolisa ukuthi ngeke ngafaka i-emoji kodwa ngalikhipha ngingakaboni umuntu. Ngicela ukuxolisa kakhulu egameni leNkosi uJesu. Aphinde ngolunye usuku kwafuneleka ubaba umpostoli nge-video call. Ngicela ukuxolisa nalokho egameni leNkosi uJesu. Nginobufakazi nje enginabo. Ngifelwe i-heater. Mengifelwe i-heater kusho ukuthi kuwe into esindayo yawela phezu kwayo i-heater. Yavele yathula nje athi tu. Ngabe ngisabathe ngiyayixhuma yathula yathi tu. Usuku lonke ingasebenzi. Kwangiphatha kabi kakhulu lokho ngoba kuyabanda kule ndawo. Manje ngase ngikhumbula ukuthi ake ngikhuleke ngoba uNkulunkulu unamandla engimbona esebenza kakhulu ekhaya lezwi enza izimangaliso ezinkulu. Nami ngathi hayi ngiyakholwa ukuthi le heater uNkulunkulu uzoyivuyisa noma uzoyiphilisa noma uzoyenza isebenze. Ngathandaza ngamusa uNkulunkulu ngale heater. Ngagcwala ukukholwa ngaphakathi kwami ukuthi le heater izosebenza. Ngalala ngavuka ngasasa ekuseni ngayikhanyisa yangasebenza i-heater. Ngathula ngaphinda ngayikhanyisa i-heater yakhanya. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngamandla akhe azibonakalisa ngawo egameni leNkosi uJesu. Jesu Kristu inkosi Baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukubonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu ngawe Baba. Bengigula kakhulu lezi nsuku kakhulu. Nginezinhlungu ezingezwa lutho. Sengithenga amaphilisi, sengiyabuka nje ukuthi sengizolokhu ngiphila ngamaphilisi. Kuthe ngesonto ngalalela inkonzo leyasebhamshela. Ngilalele njalo iy'nkonzo. Bese kuthi-ke ngesonto ngizwe nje ukukhuluma ngolaka. Ngibuthi Nkosi yami, uNkulunkulu-ke namhlanje ukhuluma ngami ngoba ngiyazama Baba egameni likaJesu. Ngalibhala naphansi ebhukwini lami lokuvuma izono ulaka. Ukuthi Nkosi ngicela ngisize olakeni. Emva kwalokho Baba wasukhuluma ngokuthi kufanele usenze uma usuvuma isono solaka ukhiphe iruthi yalo Baba. Ngicela uNkulunkulu angisize angikhombise ukuthi ngisikhipha kanjani. Ngikhipha kanjani lokho. Ngiyamcela uNkulunkulu egameni likaJesu. Ngibonge Baba ukuphila egameni likaJesu. Umkhuleko wakho owawenza wangiphilisa. Ngiyaphila manje. Amaphilisi enhlungu angikaze ngiwadle. Lokhu ngawagcina ngalo isonto. uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu ngawe Baba. Siyambonga uNkulunkulu. Yebo sehluleka endleleni kodwa Nkosi yami siyabonga ukuthi wena Baba ukhona uyasikhulekela usuku nosuku. uNkulunkulu akubusise nomndeni. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba Mtsibande, ngiyabingelela kumama wethu uMama Mtsibande, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni kaJehova. Ngiyabonelelwa kubazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova.
Jesu Kristu inkosi. Baba, ngizobonga emini, ngizobonga sengicishe ngaphuma ekhaya lezwi ngendlela engingayazi. Ngilalela inkonzo yayizolo Baba ngoba ngizwile ukuthi ngithathile kakhulu. Ngibongile Baba ukusiphilisa ekuguleni, usikhulekela. Sengithi ake ngiphinde ngiyilalele namhlanje. Sengiyayivula ngiyayilalela futhi okwesibili ngebhadi kanti ngigwaqa ibhodo. Uma ngigwaqa ibhodo lophuthu angiyazi emoji ingene. Uma ngithi ngiyayikhipha kuphinde kungene enye yesibili. Ngiwakhiphe la amabili nayo yesibili. Mase ngithi ngibeka ibhodo phansi kungene yesithathu. Phinde ngiyikhiphe nayo lapho uvalo bese lingiphethe Baba ngisazi ukuthi bese ngiphethe uvalo olungakanani. Ngithi awungaphumi ekhaya lezwi ngomusa kaNkulunkulu kanti ngomusa kaNkulunkulu kanti idatha alikho Baba. Uma ngithi ngiyabuka, hawu Nkosi yami ngiyabonga idatha alikho. Ama-emoji awengenanga ekhaya lezwi agcinela efonini yami. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu Baba, ngizobonga. Ngizobonga uNkulunkulu Baba, ngizofakaza ukuthi impela ama-emoji Baba angamadimoni akasathane afuna ukuzosikhipha ekhaya lezwi, afuna ukuzosixoshisa ekhaya lezwi. Siyabonga Baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi benginganalo idatha. Angazi ukuthi ngabe ngithini, ngabe ngixolisa ngithini, kepha ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyamuphakamisa Baba. Ama-emoji akasathane. Ngizofakaza lokho ukuthi amadimoni futhi afuna ukusihlukanisa nekhaya lezwi. Siyacela uNkulunkulu asiprotect-e, asivikele ekhaya lezwi. Namanje bese ngenza yaxolisa kakhulu Baba, bese ngenze ne-VN yeqa ku-2 minutes ngaphinde ngayidilitha ngaqala phansi. Ngiyaxolisa Baba, ungithethelele uNkulunkulu, angithethelele abazalwane bangithethelele bonke ekhaya lezwi. Ama-emoji bazalwane asiqapheleni akasathane. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, kuBaba uNsibande, Phostoli, nakumama Phostoli Nsibande, umndeni wonke wakwaNsibande. uJesu Kristu inkosi, khaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, cela ukuqala ngokuxolisa ukuthi ezikhathini la kwakuzolungiselelwa khona iy'nkonzo zikaJulayi, ngake ngathi ngiyakhuleka ngelinye ilanga kwafakeka ama-emoji kwaze kwabi kabili. Yokuqala ngayifaka kubaba, yaqonda kubaba, yesibili yafakeka egruphini. Ngangivule umkhuleko ngikhuleka, ngathi ngiyabona isifakekile. Ngiyacela Baba ukuba ungithethelele, ngiyacela igruphu ingithethelele, ngiyacela gruphu yasekhaya lezwi abazalwane bangithethelele Baba uNkulunkulu. Nkosi uJesu, ngiyayicela kakhulu intethelelo ngoba ngisheshanga ukuxolisa ngenxa yokuthi ubaba wayenokuthi like sesithumela singasamnikezi isikhathi. Emva kwaloko kwase kuzolungiselelwa iy'nkonzo zikaJulayi. Ngabona engathi ubaba ubhizi. Ngiyaxolisa kakhulu kulowo ndawo. Okunye Baba kufakaze ngicela ukukudlulisa ukuthi enkonzweni kaJulayi incwadi yavulwa, incwadi Isaiah 55:6. Incwadi okuyincwadi ezwizwi. Ngelinye ilanga ngilele kwayizwe lafika kumina leli lokuthi ngifuna ukungifumana. Ngoba siyeza isikhathi lapho ngeke usangifumana khona. Ngangisafunda isikole ngingenakuqonda, ngihamba ngingena emabandleni ngiphuma nje ngingekho la ngigxile khona. Njengamanje sengize ngathola ikhaya lezwi, inkonzo kade sengila eMlazi engike ngangena kuyona, kwabuye nakhona kwaba ney'nkinga ngaphuma. Ngaze manje ngathola ikhaya lezwi-ke ngaqala ngezizwa
like ngisenkonzweni ngicaciseleke izinto ngoba okuningi ngangingakwazi, izinto ngangingazazi, ngibona ngisukelwa, ngibona nje ngingakwazi ukuzibona njengomuntu onamaphutha. Ikhaya la ngikhombisa, kufundisa ukuthi ngihle nje nami ngumuntu wamaphutha, ngazibona ukuthi kanti ngihle nje nginezono ezingaka. Kuningi babengakusho kodwa ngenxa yesikhathi ngithi uJesu Kristu oyinkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama, ngiyabingelela ikhaya lezi nentaba endlu kaJehova. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngizobonga baba uNkulunkulu konke angenzela kona phakathi kwale khaya. Kuningi baba engikubona uNkulunkulu engenzela kona nomusa wakhe. Umi njalo nami ngiyamdumisa nje, ngiyambonga. Kodwa kakhulukazi engizokusho yilokhu ufakazi engivele ngadideka. Baba, benginenkinga yokuthi ngihlela ukhokhela umntwana uyafunda. Ngisakuhlela nje ukuthi konje imali ngizokwenza kanjani ukuthi ngikhokhele lo 5 months kusukela ku-August kuya ku-December. uNkulunkulu wangenzela umusa omangalisayo. Kwanemali eqhamukayo engingayilindele, uNkulunkulu angipha yona ukuthi ngikwazi ukukhokha lesidingo somntwana uyafunda. Ngathi uma ngiyibala le mali yavele yanela leyo mali yaze yaphindwa kabili. Heyi, ngiyambonga uNkulunkulu baba ngomsebenzi angenzela wona. Ngimnikezela nje udumo, angimboni ufana naye. Ngithi uNkulunkulu ngiyacela nje ukuhlala kuye, ngingasuki ngime, ngithembeke nakuye uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela egameni likaJesu. Hey baba, siyambonga uNkulunkulu ngawe baba. Nginabo ubufakazi kodwa angizobuletha. Ngifisa nje ukubonga uNkulunkulu ngawe ivangeli akunikeza lona baba. Hey, ivangeli oliphethe baba, njengomuntu khona umzalwane la engaphenduka khona, ubaba kwakuthiwa uSithole wangapha eThalaneni eNkandla, swaba senkosini, owayethi uma ekhonza eshumayela athi uma umzalwane kufuneka ulole inkemba, ulolu celembu ube bukhala ulole indawo zombili ubeke entanyeni. Uma kudinga ukuthi kuyafiwa la livele lisuke ikhanda lihlale lapho. Hey baba, uyabona uma ngibuka ivangeli oliphethe mzalwane, ngibona ivangeli likababa uSithole ukuthi hey, bakhona nabanye oSithole abavukile. uSithole wangapha eThalaneni esasikhonza naye. Yeyi baba, kwekwambuleka lencwadi yezenzo 4 kusukela lapha kuvesi 19, oPetro noJohane lapha besindise khona lo muntu wayesishosha, nakho sebehudulelwe entilongweni. Uma ufunda nje lapho baba, vesi 19 no-20, hhayi bakithi no-21, uyayizwa kahle indaba lapho ukuthi babe lolu celembo bukhali, inkembe ebukhali ukuthi uma kufiwa la siyafa, kodwa sinakuyeka ukukhuluma ngaleli gama ngoba silizwile. Hayi baba, ivangeli oliphethe, hhayi mzalwane, esikhathini samanje kuthiwa 100%, kube khona okunye okungaphezulu kwalokho, ngabe siyakusho mzalwane. Siyaphila, siyasinda, sisinde ey'feni. Usathane suke sedwebe khona kodwa sekwedlula, sithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Isifo sesihlale lapha. Sengike ngakhubazeka baba, ngakhubazeka ingalo ngoba ngiyayilimela mina. Angangakwazi ukwenza lutho ongavuvuka la, ngabulwa amathambo engingawazi. Angangakwazi ukwenza lutho ongaphakamisa ingalo. Senginjengenkukhu, uyayibona inkukhu isiphakamisa amapiko, sengiyinto enjalo. Kodwa baba, ngesivuka lo mkhuleko ka-10 days ngisindile. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngophinde ngifakaze baba. Heyi, hayi uphethe elinye ivangeli. Ungesabi, ungesabi. Yilo lasekhaya ezulwini, yilo. Hhayi lelo liphethe, yilo. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyethemba baba niyaphila ekhaya nomndeni wonke. uJesu Kristu inkosi. Baba, bengicela ukudlulisa nabo ubufakazi ngokweshumi. Kusho ukuthi ngathola umsebenzi ngo-2024, ngoNovemba ngangiqala ukuhola.
mangihola ngibe nento nje ethi ayi yazini inkosi yasibona isimo sami ngizobuye ngikhiphe okweshumi noma ngenyanga elandelayo noma nje mase silungile isimo sami ngoba ngangiyibona ngixakekele. Shuthi ngicabanga ukuthi akuphelanga iviki noma 2 weeks mangingaphazami ngaphupha mangiphupha ngiphupha ngibona ubaba Mtsibande kodwa ubaba Mtsibande wayesemzimbeni nje umzimba wakhe kwakuwomuntu omusha osesewubhuti nje. Kushuthi uma efika kumina efike ekhulume ngolimi engingaluzwa meqeda ebona ukuthi angi-understand wathi uNkulunkulu muhle-ke Ntando ngoba uyaye eyichaza into ukuthi uthini wabeke eseyihumusha esekhuluma ngesiZulu uthi uNkulunkulu uzosisusa isandla sakhe phezu kwakho phenduka. Wabeke mesesho kanjalo kushuthi umethi uNkulunkulu uzosisusa isandla sakho phezu kwakhe kwavela kwakunensimo eyayinhle ihlaza kunezihlahla kukuhle ngibona ukuthi nje i-provision kaNkulunkulu lana mangidinga ini ngathi ikhona mangidinga ini ikhona mangidinga ini ikhona. Wathi uzosisusa isandla sakhe phenduka. Wathi makasho kanjalo ekhuluma ngokususwa kwesandla phezu kwami kwavele koma kuleyo ngadi leyo kwavele kwamnyama kwaba ngazuthi ngisogwadule nje kwaphela ithemba. So mina ngangezazi ukuthi ngenzeni. So kusukela lapha ngiphendanga ngamrobha uNkulunkulu. Kushuthi ngizama ukuchaza baba ukuthi kusukela lapho ngaqala vele ngakukhipha ngaba consistent ekukhipheni okweshumi and izinto uNkulunkulu angenzele zona ziningi emsebenzini xoshwa abantu kaningi lapho ngangisese student xoshwa abantu 2 times ama student kodwa akaze ngize ngixoshwe nakanye abantu emsebenzini behlakalelwa izinto bayalimala akaze ngilimale emsebenzini ngoba izinto esisebenza ngazo ziyingozi abantu namanje nje recently mase kukhishwa ama contracts ngaba sesibalweni sabantu abancane laba bathole ama contracts ukuthi baphuma ekubeni i-student baba abasebenzi bangempela emsebenzini. Ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu futhi kumnandi ngisho ngikhipha okweshumi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa angenzela wona ngoba uNkulunkulu wayesenokusisusa isandla engangazisi ukuthi uyasisusa. So ngiyabonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabulisa entabeni endlu kaJehova kubonelela nasekhaya lezi ngibulisa obaba nomama Apostle Mtsibande Apostle Mtsibande egameni likaNkosi Jesu Nazaretha. Baba ngiletha ukuqolisa ngiyaqolisa kakhulu kumaphutha wonke lengiwendile ngokufaka ama-emoji ekhaya lezwi. Cela ndethelela kakhulu kuwena bazalwane bonke ekhaya lezi nokuthumela ama-message nokudeleta bengideleta ngoba ngidlulisela ama-minute ngakafanelanga ngendi maphutha lamaningi kodwa ngingasingelisizodlo baba ngiyaqolisa kakhulu. Ngibonga nokuphindela futhi ekhaya lezwi ngoba ngaphuma isikhathi lesithe wathola impilo yami imile nginama-challenges amaningi kodwa ngibonga umusa nokuthanza amazulu ukuthi ngikhone nami ukuphinzela ekhaya lezi. Cela ndethelela kakhulu nobufakazi lobuningi ngenxa yesikhathi ngidoletha kancane njengoba ngisaba kwenda amaphutha baba ngixolisa kakhulu. Ubufakazi lengitoqala ngabo namuhla bekweshumi ngaqala kuletha kweshumi kwami ekhaya lezi into tonke daqala kwenteka bekukudzala ngingatfoli increase nasemsebentini kodwa ngiyikhipha ngenhlitiyo yami yonke ngesikhathi lesifanele lapha ngikhonza khona kodwa ngaqala nganela kuva imfundiso letibuye ngasekhaya lezwi ngaqala ngaletha kweshumi kwami ekhaya lezwi into tonke davuleka ngathola increase nangekupheleni kweminyaka ngithola ama-increase ngendlela lemangalisako. Ngibonga uNkulunkulu. Bengifuna ukutshela abazalwane bonke ukuthi imfundo zasekhaya lezi ngeke tikulahle tiyakwakhisa uyabona i-direction lapho uyakhona
discover ukuthi ungubani empilweni. Ngibonga umusa kaNkulunkulu nami ngafikelela umusa ukuthi nami ngibe khona ekhaya lezwi. Ngithi Baba uJesu Kristu inkosi, makungabi nale kaphumako ekhaya lezwi ngoba vele siphasi kwe-umbrella ekhaya lezwi. Ngiyabonga Baba, ubufakazi lobu bubuye enhlitiyweni yami elejulile. Ngiyakubona ukusingatheka, i-protection ngiyayibona ngegama kaJesu, uJesu Kristu inkosi. Amen.